babukela bemakhiwa TV njengoba ubona nje lokhu sibhaqabule njalo lokhu sibhaqabule njalo lokhu sibhaqabule njalo nje la sifika khona njengoba silapha ke nje Nquthu siyaqhubeka njengamanje ngiphethe insizwa yakhona khona la Nquthu noma kanjani ngizosazisa ukuthi ngabe ubani yona lensizwa le asiyibingele phinde samukele kumakhiwa TV insizwa yakhe ithaphela ngiyaphila bokuthi njani kakhulu siyaphila ukhuluma neChwane lenkosi umfana lapha Nquthu esigodini sakalivisi esigodini sakalivisi yebo awusuka madoda manje unazi ibongelo noma awu akayikho insizwa engenabonga insizwa enabonga umama lo awugijime ngizwe sekunya njalo unogadla disize lo ikanda lomnumzane njengoba msengibamba abantu nambele emsekonakela nophakelisa zagamdane ngesandla uthini kimi mina lo suka madoda manje lensizwa le ithini ingoma yakhe amazwi aqinile ahlala kuyo umalo ukuthi angazi nganibonisa kanjani ukuze enkolwe nifane njengami yabona amazwi ayona kahlala kuyo umalo ukuthi angazi nganibonisa kanjani ukuze enkolwe nifane njengami umfana walapha nje Nquthu hayi no iyathinta lensizwa lembukela umakhiwa TV njengoba usuyizwela ithi khona nomanje anike la endaweni yaseNquthu yazi ke Nquthu inamagaga amaningi kakhulu njengoba sishilo insizwa nayo ayizwa nje ayithintela uthe uba konje igama khumbuza ababukeli Ichwane lenkosi leli Ichwane lenkosi indaba yakhe ukuthi ube Ichwane lenkosi ingoba nomulalela nje iphimbo nje futhi uyazi ukuthi khona lali yakhona hayi suka madoda Ichwane lenkosi Yamagcokama manje bakuthola njani ke abantu inkundla zokuxhumana bakufuna mhlawumbe ukuqasha okay Ichwane lenkosi liyatholakala ku TikTok liyathola ku Facebook usashe nje Ichwane lenkosi ku WhatsApp inamba sengishiya nje nakubahleli bomcimbi kanjani ishiye mfowethu ishiye kubonga mina khona ishiye nami ithi 082 661 7942 ngithanda nje ukudlulisa ukubonga kubabushabalala ngokungimema nami uthi ngicine sengifikile kule ndawo ngithi isandla sedlula isikhanda IFP ayiqhubeke phambili ibusa danke sizwa ke ube right